ngizwe uthi isifo lesesimbamba umntwana engakazalwa uphuma nje ezalwa naso ikhona indlela yokusi avoida ke mhlambe engakaphumi nokuphuma umntwana sona isifo selesi zikhona njengokuthi kwesinye isikhathi ama risk abonakala ngalesi sifo uma uzoba umuntu overweight pregnant kunobungozi bese kuba ukuthi kwesinye isikhathi mhlambe uphuza utshwala nedakamizwa ethize kunobungozi mhlambe uthola ukuthi kunezimo imithi oyisebenzisayo ukhulelwe enye yayo mhlambe kube nevirus ekhona bese kuba nanokuthi ke umuntu angayi eclinic ekhulele landelise yonke into bese kuba khona nanokuthi kwesinye isikhathi ke uthola umntwana mhlawumbe usudlule ku35 40 ama risk akhona bese ukugcina kube ukuthi ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi ke umntwana uphuma lento kuthiwa premature mhlawumbe 6 months before nakhona kuba khona uyingozi eziba khona ilezo zimo kakhulukazi esisithi ke kufuna sibhekisise nanokuthi umuntu aqikelele uma ekhulelwe